So that is why our Pharisees and our Jews and our Sadducees, they opted to know we rather seek men's approval than God's approval. Now, when you have to simple, or you are compromise and I about this, everybody is working. Exodus chapter 22. Kufikisika la Moses hapa kwa nyingine David ashia abantwana bakaIsrael. Uthenga isikhathi Moses esehambile abantwana bakaIsrael babona ngathi usehamba isikhathi eside. Base bethi sicela ukuthi usenzele uNkulunkulu esizokushipha. Bamtindezela uAaron iqiniso elazi. Instead ukuba ngabe uyama eqinisweni ukuthi thina sisemba uNkulunkulu wabobaba Abraham Isaac wayoJakobe okuyena esimbonile kusuka eGibhithe eswelisa imfula esivikela kuzo zonke izitha esipha ukunqoba ezitheni zethu. Kodwa kuthe mangabe uMoses kungazothi udelayed lapha entabeni yaseSinai abantwana bakaIsrael bamphoqa ukuthi enze ithole balenzele lethole basebeyalushipha. Niyayibona ke ingcindezi zozalwane elethwe ukusaba kwabantu ngoba lana uAaron wayengama eqinisweni athi no. So that it was the story sika Aaron. Now omunye engifuna sibheke uma ngabe sibheka incwadi kaMark 6, Mark chapter 6 verse 26, la khona uHerod edanselwa kahle indodakazi kaHerodias yamjabulisa kakhulu indlela eyamjabulisa ngayo waze kwathi phambi kwamadinamkesi akhe wathi ayicele noma yini uzoyenzela noma kuthiwa icela ingxenye yobuso wakhe uzoyinikeza. So ingane ihambe yokuzana wayo ukuthi ngiceleni ebese ethi ngicela ikhanda likaJohn uMbhapatisi. Lezo ndaba zibe buhlungu kakhulu uHerod ngoba izinkosi lithi wayemthanda uJohn uMbhapatisi. Kodwa manje ngenxa yesibopho azibophezele ngayo phambi kwabantu asakazi ukuthi angashintsha isinqumo. As a king, mina I do believe ukuthi leso sicelo sengane wayengasichitha. Kodwa ngenxa yengcindezi ngenxa yosaba abantu wagcina uJohn emumeni ikhanda engathandi. Unembeza wakho ukusho ukuthi this is wrong. Akufanele ngabe lento uyayenza. Izinto lezi zozalwane ezishulu ezenzakalayo uma ngabe sikhetha the approval of men than God's approval. So now ngingashukaleni ngathi lezi zinto ziyagwemeka, lezi zinto singakwazi ukuthi siyigweme ngoba la emqondo uyakhona ngifuna kahle ukuzophakamisa uthando lukaNkulunkulu asithande ngalo. Ngifuna ukuzoveza ukuthi uNkulunkulu mina nawe usikhathalele kangakanani. Ngifuna ukuzoveza ukuthi that intimacy noNkulunkulu iyona ekwazi ukuthi ivimbele into eziningi njengalezi esesifundile. Ngoba ukuchitha isikhathi noNkulunkulu kuyokwenza ukuthi izinto eziningi zigwemeke empilweni yethu. Ake sihambe bazalwane siye ensimini yase-Eden. Sizofunda nje sizofundela amavesi amabili. Then emva kwalokho ngiyokusenga naba kuwona. Then emva kwalokho ngiyokusenga yapa.
Genesis chapter 2 verse 7 bese kuba Genesis 3 verse 8. Genesis 2 verse 7. uJehova uNkulunkulu wamkhupha umuntu ngomhlabathi waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Genesis 3 verse 8. Basebezwa izwi likaJehova uNkulunkulu ehamba ensimini kusihlwa ngokuphola kwelanga. U-Adamu noMkakhe batasha ebusweni bukaJehova uNkulunkulu phakathi kwemithi yensimini. Amen. Ngifuna sibuyele lapha ensimini yase-Edeni. uNkulunkulu umuntu emdalile wamphefumulela the breath of life. Ngithe uma ngifunda leli vesi kwagama kumina ukuthi kuzo zonke idalwa uNkulunkulu ayidalile asimtholi ephefumulela the breath of life kobhejane kwinkomo eyinonini nakuzo zonke izilwane zasendle. That made umuntu abe igugu eliwumangaliso phambili kukaNkulunkulu. Now u-Adamu engakaweli esoneni esensimini yase-Edeni, uNkulunkulu izwi lenkosi liyasho ukuthi kwakuba nezikhathi la ayekade emvakashela khona ewavakashela kanye no-Eva. Now izwi lenkosi libe usobala ukuthi ebukhoneni bukaNkulunkulu zonke izinto ziphelelisiwe. Now mawubheka impilo ka-Adamu engakaweli esoneni, wayengathandazi, wayengafasti, wayengaworship. Why? There was no need. uNkulunkulu was always present with him. Wayehlala esebukhoneni bukaNkulunkulu. Now ngalesi sikhathi bazalwane uSathane uyayibuka le fellowship kaNkulunkulu no-Adamu no-Eva, uyayithanda, uyayihalela, umconsela amathe. Umzwile uNkulunkulu ngesikhathi enikeza umyalelo ku-Adamu ukuthi dide udlile kulowo muthi owazi okuhle nokubi, you will surely die. So uSathane ufuna indlela ngoba njalo uyakhothela ey'ntweni kaNkulunkulu. So uzama implani ukuthi kambe ngizole ukunyuka kanjani lecebo kaNkulunkulu ngoba ngiyakubona lokuthula, ngiyayibona le joy ekhona phakathi kaNkulunkulu kanye no-Adamu. Sizokhumbula ukuthi uNkulunkulu eshilo ukuthi you will surely die. Kuyakaza bazalwane ukuthi ukufa kwakukhona kodwa ukufa kwaku-useless. Into ebezo-activate ukufa bekuyi-disobedience ngoba ushilo wathi ndide udlile uyokufa nokufa. So uSathane useyadivayisa iplani ukukhohlisa u-Eva, bayadla kulowo muthi. Then i-communication, that intimacy ekade ikhona phakathi komuntu noNkulunkulu iyanqamuka. Now i-visitation kaNkulunkulu yesibili mangabe eseza, u-Adamu useyabaleka. Ekuqaleni bethi mangabe u-Adamu emuzwa uNkulunkulu asondele kuyena, kodwa uthe mangabe esonile, wathi mangabe ezwa uNkulunkulu ezwa ngoba esonile, wayeseyahlehla, wayeseyabaleka. So this is another wake-up call ukuthi izinto uma ngabe sezishayile nokuthi ushayile ngendlela thize, engazi ukuthi besingakubalekela singambalekela uNkulunkulu, rather sibalekele kuyena ukuze indaba yethu ilungiswe. So uNkulunkulu uyambuza u-Adamu uthi uphi? Uthi u-Adamu ngizwile nasengiyabaleka. Sathi uNkulunkulu udlile into yamuthi engikuyale ngawo ukuthi udlile. Then siyaqala kuyinkomba kubani akhombe u-Eva ukuthi that woman owanginikezayo ngiyona enginikezile ngadla. Then uNkulunkulu
when he pronounced judgment kulo wesifazane ukuthi wena ubona lalela iphupho lenyoni ukunxenela kwakho kuyokuseyo basengudweni inyona iyothokoza isithengisayo akhulume uNkulunkulu that judgment then emva kwalokho ubudlelwane that intimacy ebekade ikhona phakathi komuntu noNkulunkulu iyanqamuka inqanyulwa yini uNkulunkulu will never ever compromise his holiness enye yezinto uNkulunkulu ayikade kakhulu kunazo zonke his holiness kodwa ngenxa yokuthi sifundile lapha kuGenesis chapter 2 ukuthi uNkulunkulu kunento ayideposithile kumuntu that bread of life usethi kuSathane okay Sathane ulimoshile icebo lami kodwa I promise you one thing lo uthando osudalile buzobuyisela I'm going to make sure ukuthi I restore it bazabale isono ukuze sihlanzwe sidinga izinto ezibili ufa kanye negazi so uNkulunkulu make sure ukuthi lezo zinto uyaziprovide ngendodana yakhe uKristu so sithola uNkulunkulu ngenxa yothando lomuntu ngenxa yalento akade eyifake lapha kumuntu kuyena oniwe kuyena ofanele ngabe pronounce ijudgment kodwa wakhetha ukuthi athabathe isimo somuntu akulomuntu eze emhlabeni ukuze azolungisa azobuyisela that intimacy umuntu ake ayetaste engaboni ensimini yaseEden namhlanje bengifuna ukuthi kuwena namhlanje into ebekade izokuphephisa take advantage yalomlamuleli wethu uKristu ofikile emhlabeni wazosibuyisela kwiposition esasikuyona ngenkathi singabaweli esonweni uNkulunkulu wazabana ayikho into ayithokozela njenge-intimacy phakathi kwakhe nomuntu le intimacy phakathi komuntu noNkulunkulu iyakugcina iyakusiza ukuba singazijoli singabantu abangama-men's pleaser kodwa sibe ngama-God pleaser siyafisa sonke nami ngiyafisa ukuthi ngifinyelele ekutheni ngikhulume njengomapostoli Paul ngithi nami ngakungathathwa ngayisoko lesithathu ngabona izinto engavumelekile ukuthi ngizixoxe nabanye abantu bekuzokwenza kanjani lokho uma ngabe ngingenayo intimacy noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane akasiyena uNkulunkulu wama-casualty kufanele kube khona i-desire kufanele kube khona ukulangazelela ngoba ikona akusuthisayo angeke yena ufane nekhadi lakho usika lapho punch inamba then usithatha ubuko wakho kufunakala ukuthi le intimacy noNkulunkulu senze isiqiniseko sokuthi siyayenza ngoba ziningi izinto esizozithola ebukhoneni bukaNkulunkulu now it costs bazalwane to be a God pleaser lokho ngeke sikubalekele umuntu oyi-God pleaser you must know ukuthi it will cost you will be rejected you will be isolated ngoba manje wena kunezinto esithi mangabe sifuna ukuzenza kufanele ukuthi sikhiphele ngaphandle ngoba siyazi ukuthi wena uzoba yini ilento umfosoni athi stumbling block so if uzokhetha ukuba yi-God pleaser you must know ukuthi rejection will follow but there is something that is guaranteed umuntu oyi-God pleaser lo muntu ingunaphakade lakhe is secured lo muntu ziningi izinto ebekade ezosinda kuzona for example mhlawumbe iyaplana emsebenzini ukuthi kwenziwe something else wena bese ukhishelwa ngaphandle ngoba kuyaziwa ukuthi ngumzalwane kuthi ngokuhamba kwesikhathi mase
So uyosifisa kakhulu bazalwane ukuthi sibe ngabagold pleaser. Now sengizovala bazalwane, sengizohlala phansi egameni lika Jesu Kristu. Ngifuna nje sibheke lana udaba oluzoyichaza lento engishoyo lokuyilangazelela i-intimacy noNkulunkulu yokwenza isikhathi noNkulunkulu. Umkhonzi kaThixo lapho wakhuluma wathi uma ngabe usukhulekile make sure ukuthi uphethe inothi ozobhala phansi zonke izinto uNkulunkulu azophendula ngazo, ngoba mangabe usukhulekile kufanele sikuyeke ukuthi mangabe sikhuleka sifane nabantu engazi ukuthi bashiyela uNkulunkulu i-voice note. Kuyafunakala ukuthi uhlale phansi kube still umlalele uNkulunkulu uma ngabe usukhulekile. So ngaleyo ndlela kuyadingakala ukuthi we have to make time for God. uKristu esemhlabeni bazalwane usifundisile ngoba ukwenzile. Mawufunda incwadi kaLuke chapter 5 verse 16 is the possibility. He often isolated himself to pray. That means kunale communion uKristu must isikhathi sokuba noyise wayenza sure ukuthi uyasenza. And kusize kakhulu lokho ukuthi enze sure ukuthi khona isikhathi asichitha noyise, ngoba siyawabona ama-benefits alapho ukuthi njalo uKristu bethi befike aspende isikhathi esiningi emadolweni, aspende less time nediboni, aspende less time nomuntu onaloluphi uhlobo lwenkinga. So nathi-ke uma ngabe sizohamba lapho ey'nyathelweni zikaKristu so ukuthi sisenze isikhathi sokuba noNkulunkulu, kesihlukane nalamabhizi esinawo, kesihlukane nalojaha lezinto esingayifici. Ake sithathe manje i-decision yokuthi we are going to change, we are going to make time for God, ngoba into ungabe uyithanda wenza isiqiniseko sokuthi uyasenza isikhathi sayo. Uma ngabe umuntu nje mhlambe ukhonze ofuna ukujima noma ngabe thiwa ishedule yakho itight kangakanani, you make sure ukuthi isikhathi sokujima siba khona ngoba uyokwenza into oyithandayo. Bengizosho njalo namhlanje ukuthi let us make time. Hayi unaso. Let us commit ourselves ngoba siyawubona umphumela wokuba ne-intimacy noNkulunkulu. Siyawubona umphumela wokufuna umbuso kaNkulunkulu. Izinto uNkulunkulu mangabe esithembisile bazalwane noma yini ethembisile it shall come to pass. Ezinye izinto ukuthi abazalwane uthole ukuthi amavesi aphendulizela kalula. Ngoba we don't spend time with God. We don't spend time in the word of God. Ungadidisa ngisho nawe umzalwane ohamba naye uma ngabe izwi kaNkulunkulu ungalazi, uma ngabe ungasichithi isikhathi noNkulunkulu. I remember ngelinye ilanga ubaba uthi kufanele sikhulekele the spirit of discernment, umoya wokuhlola ukuthi bangabaNkulunkulu na. Umuzwe umuntu uthi cha impela iza igama likaJesu, but there is something engazwakali. Manje uzokwazi kanjani ukudiscern uma ngabe wena ungenaso isikhathi sokuba ube nobudlelwane noNkulunkulu? uNkulunkulu bazalwane, izandla zakho, izandla zikaJesu zavulwa esiphambanweni, namanje zisavulekile, ayikaze ivalwe. Akekho umuntu othi mangabe efika kuKristu ambuze ukuthi uwenzani, noma ngabe kuthiwa kaKristu backslidile ngeke aze aphindisele emuva athi no, okay, isikhathi sakho sidlulile. Leza zandla lezayihlale yivulekile. Let us take advantage bazalwane yalezandla ezimanxelanxela ezivulekile njalo ey'hlalekile ngeke ukuthi zisibone zisingathe zisikeze uthando olu-unconditional, uthando olungenamgomo. Now kunencwadi lana kaMark sengivala nje sengihlala phansi engazi ukuthi mangabe uyayithola izogcina
kuzoba khona isikhathi lapho uKristu ecindezela abafundi bakhe ukuthi bawelele ngaphesheya komfula. So uyabona kulokufundezela kwakhe ukuthi there was a resistance. Kwakhona ukuthi babengafuni ukuthi bamshiye. Ngoba uma ubheka kulama chapters angenhla uyathola ngaleso sikhathi ukuthi makade kulelo John umbhaphatisi. So bengathandi kahle kahle ukuthi bashibane naye. Befuna ukuthi babe seduzane kwakhe. Kodwa izinto sithi kwabacindezela ukuthi bangene emkhunjini. Ngemini baqala bengena emkhunjini. Izwi lenkosi liyabeka sobala ukuthi uKristu wasala nesixuku. Wase isixuku eyasitshela ukuthi asiphendule asihambe siye emakhaya. Kodwa the biggest motive kaKristu yokusala ngemuva bekubuya entabeni ayoconnecta noyise, ayospenda isikhathi noyise. Ngithe nami ngifunda leli vesi ngathi kanti kuyenzeka uyakwazi ukuthi uyikhiphe esixukwini uyoba nesikhathi kanye nobaba. Ngoba uma usulapha baba khona izinto ongeke uzithole mangabe uselapha esixukwini. Khona izinto ozoyithola lapha esithekeni. Ngoba lapha esithekeni yilapho khona kupheshwa amandla, yilapho khona kubuya khona namandla. Bekufanele uKristu ukuthi aye lapha esithekeni ukuba ayorefilwa again. Ubaba mayechaza ngokurefilwa uthi akusiyona into eyi-once off. Ukurefila kukamoya oyingcwele yinto efanele ukuthi njalo ihlale yenzeke, ngoba ngeke uzukwazi ukushaya usathane ngokufudumeza. Sizokhumbula bazalwane ukuthi kwakwathi Jesu ngesikhathi ekade esentabeni uyokhaziliswa. Uthe mayidikela phansi nangu uyapproachwa yilo baba onendodana ekade inesifo sokuwa. Iyanikeza abafundi bayo, abafundi bashileka. Ngakho isibuzo ukuthi yini edala ukuthi labafundi baKristu bashileke, ngoba mangabe uya phezulu kuma-chapters angasenhla uyathola ukuthi uJesu wayekade ebanikeziwe amandla phezu komoya. So mayigcwele ibhula lendawo ukuthi no, laba basehamba ngokujwayela basebesebenza ngama-left over. That is why bashileka. Then uKristu useyakusela uthi lolu hlobo longakholwa likhitshwa ngani ngokuzila ukudla kanye nokukhulela. That means ifanele ukuthi uye laphaya uyoreconnecta, uye lapha baba ekusithekeni la uzobe uthole khona amandla. Amen. Siyathola la bazalwane ukuthi as behamba kuvuka isivunguvungu. uKristu kubayelele wathi hambani niye ngaphesheya komfula. That means i-destiny is on the other side. Uma ngabe sekuvuka isiphepho bayaqala manje bayatatazela, bayaphenika, bazama uku-aplya wonke amathekniki abawaziyo uma ngabe bebhekana nesimo sokuvukelwa isiphepho in the middle of the ocean. Izwi lenkosi liyabeka ngasobala ukuthi uKristu ubuyela kubona, uhamba phezu kolwandle, uhamba kulesimo lesi esibakhathazile. That means uye lapha esithe wafike warefilwa. That is why uma ngabe esifika kulesiphepho kwabalula ukuthi mangabe ekhuluma kulesiphepho silungiswe. Namhlanje bengizokukhuthaza mina nawe ukuthi let us go ekusithekeni siyoba ne-intimacy noNkulunkulu. Ake sihambe siyogqoka amandla lapha, singajwayeli ukuhamba ngemfudumezo, singajwayeli ukuhamba ngama-left over, ngoba hleze sicishe sifane namadodana kaSeva azothi mangabe sithi si-approach amadimoni athi uPaul siyamazi, uJesu ngiyamazi, mina ngingobani. Bekudingekile bazalwane ukuthi that intimacy uNkulunkulu ayithokozelelayo, uNkulunkulu emthokozisayo, lapho uNkulunkulu ezembula kube yona ndawo esichitha kuyona kakhulu isikhathi ngakalalo ukujaha izinto ebengeke zize zisifikise la ebesicabanga ukuthi sifike khona. Inclosure bazalwane, sesizocela ubaba
Soto-ke ezisibongela izwi lenkosi incwadi Revelation chapter 10 verse 20. UJesu bhekile ngiyanqoza okunayo ngiyongena ngihlale naye ngidle ngisho nawe namhlanje ngithi uKristu usanqoza uthi you want to have that intimacy with you, le relationship le eyaqhawuka ensimini yase-Edeni. uKristu usebenzile, he is restored once again. Now into ayidingayo kuwena ukuthi umvulele nje inhliziyo yakho ebese eyangena, then you enjoy all this benefit of being the sons of the Most High God. Bazalwane,